Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Ezulu. Ngumngweyankomo Savukazi Mvuleni, ngintokazi ezalwa Mamkhize. So today sivakashele ubhuti. Ngeke ngantshela ke ngaphambilini ngathi igameko nje solokho esibuya sizonethulela zona ngesimanga sokuthi abakapheli abantu asebeke bagileka. Nanoma kuthiwa akhona amanye ama-shows, nanoma kuthiwa ngisuke ngikhona kwi-Love Back, nanoma ngabe kuthiwa ngisuke ngikhona kwi-Enough is Enough, kodwa abeyigameko zempilo namanje basabhala because bayabona ukuthi indlela abagileke ngayo abafisi ukuthi omunye umuntu aphinde agileke ngale ndlela bona aseke beke bagileka ngayo ngaphambilini. So-ke ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi isakhona i-Black Life Pharmacy, nakanjani asakhona ama-products. Mengukuthi uyakhona i-product oyidingayo, nanoma kuthiwa awukaze uze uzwe siyi-advertise, kodwa uma uzibona ukuthi uyagula, awukho right and usizo uyalidinga, ungafonela u-062 219 7748 nanoma kuthiwa yini. Kodwa i-product ehamba phambili njengamanje ile yokuthi uma ngabe kuthiwa kuyenzeka isihlobo sakho sike sadlula emhlabeni ngendlela ongayi-understand ukuthi kwenzeke, noma kuthiwa udlule ngesikhali, akunandaba noma isibhamu, akunandaba noma umbese, akunandaba noma yini, uyakwazi ukuthi ucuphe isidumbu. So abenzile okubi kwilunga lomndeni wakho obulithanda, nakanjani bazozibona ngaleso sikhathi. Wena fona nje ku-062 219 7748. Angifisi ukuthi nithi sigqugquzela into yokuthakatha. No, akuqali manje, akuyona into eqala manje le, and akuyona into esanda kuqala, into ebuya kudala. And abantu abadala nakanjani bayayazi ukuthi beyenziwa vele ngaphambilini, because phela akekho umuntu ozofanele abuse ngokuthanda kwakhe, abulala umuntu ngendlela athanda ngakhona ngesimanga sokuthi yena ukwatile. Mekukwate yena sekufanele kufe abantu, nanesidingo noma usibona ukuthi asikho. So izinto ey'njalo zike zihlalelwe phansi njengomndeni, kukhulunyiswane, kuvumelwane, kwenziwe ivumelwano ukuthi okay, asikwenzeni lokhu okuyiyona into ezothi cosololo enhlizweni zethu, ngoba phela ukulahlekelwa ilungu lomndeni kungeve kuthiwa ugulile umuntu, nambona ukuthi uyagula phambi kwenu, uvele nje wadlula nje emhlabeni ngendlela eningayi-understand. Wonke umuntu usuke efisa i-closure. So fona ku-062 219 7748. So-ke asike size ukuthi ubhuti njengoba esivakashelile ukuthi usiphathele ini, yini ezosiqwashisa ngayo eseke yamehlela yena ngaphambilini angafisi ukuthi iphinde yehlele omunye umuntu. So-ke asike size ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo, sawubona sisi. Uyaphila? Ngikhona, njani sisi? Ngiyaphila nami. Mina ngumamsebenzi. NgwakaMtolo, ngizalwa uMamkhize. Ngicela ukwazi na ukuthi ubani, uzalwa umabani, wakabani, ubuya kuphi nendawo? Yebo sisi, mina ngu-Ayanda ngwakaMbhele isibongo. Ngisuka eMzimkhulu nendawo. Umzimkhulu. Yebo sisi, ngisuka eMzimkhulu nendawo koNsikeni. La ngaba nesigameko esangenzeka la maybe 2010. 2010. Yebo sisi. Isigameko sami ukuboshwa la. Ngiboshelwa into engekho, ngiboshiswa udadewethu. Lana kwaba nenkinga ukuthi kwathi 20 kwathi bani ngawo 2010 ngiyeke emsebenzini, bengisebenza e-Total Garage eGoli. Ngiyeke emsebenzini sazo sokushona abazali, sokuthi manje ekhaya akho umuntu ozohlala khona. Ngibuye Ikhaya lakho ngihlale lila eMzimkhulu. Yebo, Lapho lisemzimkhulu. kade kukhona khona abazali bobabili. Yebo. Ngihlale-ke nodadewethu-ke, uney'ngane zakhe-ke ezinye zamantombazane kanjalo. Sihlale nodadewethu. Udadewethu ngaleso sikhathi-ke sihlale nawe udadewethu, udadewethu uthi wayesebuya elokhu nje emshadweni ngaso sikhathi, ebuya nale y'ngane ne lento ukuthi manje angazi iyangixhela kona ngendlela engiphethe ngakhona. Ubuya ubuya nale y'ngane vele ezasemshadweni vele la ngazi khona uba vele lalotshelwa khona. Okay. So washada wahamba Yebo. and then wazala abantwana and then Yebo, waseyabuya yebo, ishona ekhaya. indoda yakhe kube ukuthi uyabuya-ke vele bekuthi kayikho futhi azoyihlalela-ke khona ngoba-ke Kuhlale nawe udadewethu, kube kuhlale naye. Kuhambe isikhathi, kuhambe isikhathi-ke vele usenobanye umakhwapheni abanye abakeceleni vele lokho akusinkinga. Dudu kuhambe isikhathi azongitshela ukuthi khona abantu abazolobola ne. Laba bantu bangale balobola labantu abasemancwabeni isibongo. Wayelotshelwe emancwabeni ngawo yonke indlela. Emancwabeni. Mina ngendlela engazi ngayo-ke mina ngesiZulu, ngazi ukuthi umuntu ulotsholwa kayi-one. Yabo, umuntu akalotsholwa, mhlawumbe uzaphinda futhi kubuye kunye, yabo. Bekuthi manje usisi ucela ukuthi manje Ulotsholwa kawodwa. Yebo. Manje usisi ufuna manje ngemukele amalobolo lawo. Futhi manje ngemukelela amalobola ngendlela yokuthi manje sengibukela amalobola esibili manje. Kodwa manje usisi ngiyamchazela kahle kahle ngendlela engazi ngayo mina sisi wami. Angangikali ukuthi ungaphinda ushade futhi ne. Mina bengithi la malobolo akayi lapha kulowa muzi. La endela khona. Yebo. Yes. Ukuthi mina ngendlela ke ngazi ngayo la indlela nami engatshelwa ngayo nami nabo nabobaba ngeke ngikwazi uma ngidlule ngale kwesandla kwento engake ngayichazwa nami. Mina ngoba Mana-ke if ungakuthiwa abazali basaphila babezosho ngale ndlela wena osho ngayo ukuthi hhayi umuntu ulotsholwa nje yebo kawodwa. Wayezosho njalo nje nawo baba ngoba nami lokho ngangikuncela kuyena nawo kahle kahle intombi kanjani nathi sasidodisa nathi nje ekukhuleni. Okay. Hayi kuhambe ukuthi usisi kube ukuthi usisi useyangiduba usisi ke enze ngendlela zakhe ukuthi manje ekugcineni kwani mina ngeke ngingene ngeke ngikwazi bakwenza into engale komthetho nayo into engayifundiswa. Sisenze indlela zakhe usisi bekuthi manje usengikwatele manje sekumuntu osengisizwani naye uyabona ngalolo ndlela. Kudukuduku ngelinye ilanga nje noma ngeke ngisasho khona ukuthi kwakuningi kwakumhlakabani ne. Sekudlulile ku-2020. Sis. Sekudlulile ko-2010. Ngithi mhlawumbe ubani sokuwubani lapho 2011 nje. Yebo. Oh, 2011. Ngoba ngicela boku 2011 hayi. Okay. Udadewethu ngiyabona kufika amaphoyisa kuthiwa ngidlwengule ingane yakhe, ingane yakhe le intombazane endala. Yabo selana. Kube into enjalo manje ngicina uyibona manje ngidlwengula ingane lokho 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 ngiyakutshela uba lokhu nenejele ngiphume February kona lo nyaka. Yo. Ngezathu sokuthi angazi kahle kahle usisi ukuthi ngizathi mhlawumbe Imali. Mebefika amaphoyisa bazokuthatha. Ngizothathwa noma mina Kuthiwa urapile. Yebo ngirape ingane. Ingane kadadewenu. Lapho wena wazi kahle ukuthi awukaze uzuyenza. Ngikaze nje kuzenza sisi. Ingane kadadewenu uthatha njengengane Ngiyithatha njengane ingane yami nokwenza into ngibenzela bonke ngiya nomngane yami nje uba ingane nje wavela ingane uyabona nje angazi uba ngizothi usisi wangibangisa ngahlala ejele ke manje impilo yami ngisho ifamily. Angisekho right nje kwifamily nje ngumuntu orongo nje umuntu mhlawumbe uyabona ngazi ngempela nginenkinga ne. Umngakanani umntwana ngaleso sikhathi? Wayemngakanani ngaleso sikhathi? Yebo ube na 14 years mhlawumbe 14 15. Yo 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 yo. 14 15 lapho yini. Uma bezokuthatha usisi wayekhona lapha egcekeni ngalolo suku. Usisi uyena futhi umuntu ogqugquzela lokho nje. Uyena nje impela nje ukuthi ekugcineni ngirape ingane kanjani ingane yabona into ezikanjalo ukuthi ingane yabona ukuthi yena ayigezwa ubengazi ukuthi ingane ayigezwa ingabe ireyishiwe yabo. Into Imali. Ekukhuleni kwenu abazali besakhona bekunjani ukuzwana kwakho nosisi wakho? Benithandana njengokuthi nikhonzene kakhulu noma benithandana nje ukuthi okay vele sizalwa sonke so nje akayindawo ula nami ngila sizalwa sonke then sister mina ngingasho sisi ngithi besizwana nje ngoba obaba babantu abebethanda basihlangane sibabantu nje abangabona nje besizwana nje nawo sisi ngangazi ngijikela kumina. Ngangazi khona uma ngizathi kwenzakalani angazi. Sure. Angazi manje ngibuhlungu manje ngisho ifamily yami manje nabo abantu sengingithatha nje serious efamilini ngisho ingane zami. Bayakholwa ukuthi wena wayenza le nto. Ngendlela okwenzeka ngakhona. Manje undodakazi lo ona 14 noma ona 13 years ngaleso sikhathi yena uthini mekufika amaphoyisa ebazi ukuthi uyifunziwe le nto? Umntwana ngaso sikhathi uyakhala ke phela umntwana manje. Ukuthi nawe uyakhala umntwana imina. Akusakhulumeki. Yebo, uma wakhe naye ulana uyamkhosha ungabona nje ngasho ukuthi hayi. Mangazi ngoba namanje umshana ngiyambona akanayo inkinga noba kuthiwa kuya ngayo ngabe uyayikhuluma lento akhuluma ngicabanga wena lento ngiyayifuna khona ukuhamba kwesikhathi ubulungiswa wathi ngingenzeka ubulungiswa khona mzukwana nami ngikhulu inhliziyo yami nefamily izibone nami ukuthi awenza ngalokho. Yebo, yebo. Ngaleso sikhathi bowusunabo abantwana noma bengaqondani ukuthi ube nabantwana? Ngibe nginabo nje ababili wena sisi nobona bongabona abasemthe kuyimanje nje yabona le omdala nje kumanje angiswene naye nje ngendlela ukuthi naye akangithembi ukuthi ubaba kanjani lo ngakwa-thyroid ubebona kwayena akangithembi kuyimanje nje nginalo nkinga nje nginayo into engilethelana nje. So waseva-ke isigwebo sakho sasaphela waze waphuma. Uthe uphume ngo-February this year. Yebo. Nihleli kanjani-ke ekuphumeni kwakho sekufanele uye ekhaya and la uya khona ekhaya usazofica yena usisi futhi usazofica le ndodakazi yakhe futhi umshana wakho. Uyabona nahlala kanjani? Kona manje kuhleliwe nje ukuthi ke ekugcineni mangabe sane ngathi mina uNkulunkulu ozoyiphendula lento. Namanje ngiyambingelela nje ukuthi kilokho nje kodwa ke uyabo ukuthi manje angazi namanje ukuthi mhlawumbe njengoba ngizala kwami mhlawumbe ngingenze njani ukuthi mhlawumbe neze mhlawumbe azoxolisa noma mhlawumbe bakuxolise mina ngcono uma isidlula. Angazi ngoba lento ngiphethe kabi inkinga yami. Wena udinga ukuthi kube khona ukuthula ekhaya. Yebo ngidinga lokho. Solokho waphuma usisi wakho akaze azathi hey mfowethu wangiphatha kabuhlungu mengabe unqaba amalobolo ekuqaleni. Kodwa ngabona uma ususeva isigwebo ongasenzanga ukuthi okay beku wrong. Ukhona Incese sesikuphula emlomeni. Kona okwamanje ngiyambona nti unakho ukuthi mhlawumbe lokho angakusho. Qha ngazi ukuthi yini yabo ngoba unako umbona ukuthi unako ukuzisola khona ngento ayenzile kodwa angazi mina nginenkinga nje kodwa wona manje angithembi namanje ngenza mhlawumbe naphinde kubuye kuthiwa futhi ngirayiphile mhlawumbe ngifuna nto iqale ibe nobulungiswa kuqala mhlawumbe ngikwazi uba nami ngihlale ngikhululeke ekhaya yabo. Angazi. Usamthanda kodwa usisi wakho? Anginayo inkinga nayo wakuthi wakuthi ngize kujike. Angeke uzukwazi ukujika lokho. La ngeze ngikujike lokho sisi. Wasekhaya wasekhaya nezokwazi babona iphutha lakhe yena sikwazi basihlalisane phansi sabandawonye. So mangase avuma ukuhlala phansi usisi athi ngiyaxolisa mfowethu kuzophileka kusuka manje nje noma kusuka ngaleso sikhathi kuya phambili kuzophileka uma ubhekile ngesingawo. Akazi sami kuzophileka khona noma kuzoba nzima kodwa ke phela ngoba mina lento angikho kuyona into engiyifuna sengifuna ubulungiswa nakwifamily ba nefamily yami ikwazi ngithathe serious yabo. Eh kunami ngithathe njani nomuntu futhi izibona ngempela iqiniso lokuthi ngempela lento angiyazi azange ngize ngenze lutho. Kumuntu osejele right now, ngiyazi ukuthi ejele bayakwazi ukubuka izinto. Ngiyazi ukuthi bayakwazi ukubuka izinto edlala ama-TV. Ngiyazi ukuthi ngiyazi ukuthi bayakwazi ukuba no-TikTok, babuke ku-TikTok. Ngiyazi ukuthi bayakwazi ukubuka u-YouTube. So mangase kuthiwa khona umuntu osejele manje oseva isigwebo angasazi ngempela Hey ngoba baningi kuthiwa uraphile lapho wazi kahle ukuthi akaze azayenze leyo nto ungafisa ukuthini kulowo muntu oseje osevayo odonsayo kumanje. Hey naze saze ngingafisa ukuthi kulo muntu akaqinise isibindi yathi nazitsheni uma ukuthi anephuma angaphumi mhlawumbe utsheni ukuthi uzabe uphindise i-revenge mhlawumbe kanjani kanjani njani uphume nje akaqhubeke nempilo ngoba ibuhlungu la impilo khona. Yes. Yabona into okuboshela into engekho uthi uhleli ngaso sikhathi yabona nje isikhathi uboshiwe hayi ifamily yakho ayizi ngaso sikhathi awubhekwa muntu uhlalele ifamily yakho ayikuthembi uyabona nje impilo into kanjalo nje usebenza indawo ayikho income engenayo lutho nje impilo imile lapho nezingane ezazi ukuthi zinobaba okufanele ayibhekelele inkinga ilapho nje bakhule manje badala angizange ngibenzele something lutho abangithembi nje ubaba wabo nje bazi ukuthi nje i-rapist ne. Mhlawumbe uma sekuthiwa kuyenzeka usisi udadewenu uyayibona le video. Mhlawumbe ungafisa ukuthini nje kuyena ngale kokuthi uthi ngiyafisa usubuye sizohlala phansi sikhulumisane uxolise sidlule kulento. Mhlawumbe ngaphandle kwalokho yini ungafisa ukuthi uyisho kuyena ayazi ihlale emqondweni wakhe noma kuthiwa umtsheli kumbuka kanje ebusweni phathi mase kuthiwa kuyenzeka uyayibuka le video le ungafisa ukuthi azi ini ephuma kuwena. Hey usisi wami hayi ngingafisa ukuthi azi ukuthi ngiyamthanda owababa nje ngeke kuze kujike kahle kahle mina bengifunde abandla angenzeleni nje usisi wami eze kumina uyayazi into ayenza ukuthi iyisono and futhi zange ngiyenze eze kumina axolise ukuthi sihlale phansi lento siyidlulise ngoba izodlula sabandawonye sisi. Mina ngifuna nje lokho usisi wami engathi angengenzela iqiniso lokuthi azehlise usisi wami alukwazi babona iqiniso lakhe akuthi mhlawumbe mina ngizothi kanjani vele kwenzele sokwenzekile manje sakhona into esengizona sengifuna uma kube ubulungiswa nami ngikwazi uba njengoba nami ngihlale safety nami ngikwazi uba ifamily yami la nginenkinga ngikwazi uba ngiyeke manje noma ngithiwa nginenkinga manje akekho umuntu engizokwazi uba ngiphephele kuyena ngoba manje ayingithembi. Yes. Ayingithembi ngesizathu sakhe into engingazi uba futhi ngangenzeni kuyena lento engaka. Ya, ngiyaxolisa ukukubuza lokho but ngicela ukuthi ngikubuze, ngicela ungivumele ngikubuze. Naye ayikho inkinga sisi. Ejele bake bachaza sebephuma khona ukuthi akuyona impilo leya, ayikho into elula khona. Bake bachaza ukuthi mabekubona ukuthi uboshelwe ini bake bafise ukuthi bayenze kuwena leyo nto leyo ngesimanga sokuthi uvalelwe ula ngesimanga sokuthi bona nabo bavalelwe la kodwa wena bakubeka ngokuthi oh uhlukumeza osisi bethu uhlukumeza ingane zethu uhlukumeza odadewethu wathi sikuzwise lento oyizwise bona njengoba uzuba la mhlambe ke ngalesi sikhathi okay mhlambe ngenze ukuthi awufuni ukukhuluma ngalokho manje ngiyaxolisa ukukubuza but ngiyacela nje uma unaso isibindi sokuthi ungiphendule ngicela ukwazi ukuthi ayikho yini into eseke bayenza kuwena ehlangene nanokuthi othi sikuzwise lento okuthiwa wena uboshelewe oyenzile ngaphandle thina sila. Hey, manje sisana uba ngikuchaze konke mntakababa kuyasabisa ne. Kodwa uyabona nje izimo engishoyo hayi izimo ezenzakalayo khona impela. Okay. Hayi izimo ezenzakalayo. Noma kona ngeke ngisasho khona ukuthi nakumina sake senzeka. Uyabo kodwa ke hayi lezo zimo engishoyo. Angiyazi angiyazi ukuthi vele bongeke uzuphumela obala. Yebo, uyabo kuhlukumeza kunjalo kuyenzeka lapha phakathi impela nje futhi. Kuyenzeka futhi kabuhlungu ukuthi uyabo ekugcineni uzoziphendula ubona lingcobo kuthiwa lento bengiyenzile ngempela. Noze ngihlukumeza kabuhlungu ngithola uba angazi lutho. Into ongayazi, into engekho. Into bangazi lutho ayikho. Into bangazi lutho. Sure. Okay, mhlambe ngabe uyadinga ukuhlala phansi ne-psychologist, umehluzi wengqondo noma umelaphi wengqondo. Mhlambe uyafisa ukuhlala phansi naye ukhulume ezinye izinto ongeke uzokwazi ukuthi uyikhulume nami la, into ezobukwa izwe lonke. Mhlambe ninoba u-two, ingekho ikhamera, kungashiswa lutho, ukhona ukukhipha lokho okusenhliziyweni ubhodle. Uyadinga lelo thuba noma cha? Hayi, ngiyalidinga kona lona. Uyalidinga, sisi. ne? Hayi, ngiyalidinga kona. Okay, ngicela ukukubhukhela-ke, ngeke uze ukhokhe. Ayikho into ozoyikhokha, but ukuba ukuthi wena nje uyavuka uyageza ekuseni uyazi-availa ukuthi uhamba uyakhona, akekho umuntu ozokushutha, akekho umuntu ozokwazi ukuthi bekuthiwani lapho, kuzoba phakathi kwakho ne-psychologist. Yebo sisi, hayi bandla, ngingake But ngiyabonga ngicele, kakhulu nje ukuphumela obala, ukhulume, mhlambe uzokwazi ukulala ubuthongo. Hey, nami ngibonge kakhulu sisi wami. Nami sengithi ake ngiphumele ngike ngize kwabangaphambili manje nginenkinga. Lento akulaleki, akudleki. Ulokhu Nginenkinga, ucabanga. ngine-stress engingasazi ekhanda. Angazi mhlawumbe ngizoveke ngisizakale bandla nje, ngingabonga kakhulu bona. Mbuke lapha ekhaya niyazizwela nani ukuthi Ngiyabonga into kakhulu. ihamba kanjani. Usechazile ubhuti ukuthi wagile kangani and kubuhlungu, yazi, kubuhlungu ngoba kubuhlungu ukuqanjelwa amanga, kuthiwa into uyenzile uze uyongena ejele uzazi kahle ukuthi mina ngiyenzanga lento le, and uma ufika ejele uze uyohlukumezeka, ubona kahle ukuthi isidingo besingekho ngenxa nje yezinto ey'ncane esithi masikhule ekhaya siyixabanele. Asikho isidingo sokuthi size sifakane ey'nkingeni ey'nkulu engabe sisolva lezi zinto lezi, izinto ey'nkulu singaze singakazi size singene kuzona. So ngiyacela bakithi nodadewethu lapha emakhaya abaphuma baye emaklabhini, bethi beyoshayisa nomoya, bayaphuma ba-right, baphume beswenkile, mese evuka endlini umuntu ekade ethatha uphuzo aluphuzile noma ekade ethatha ama-drugs thizeni, abone sengekho right. Yes, vele lokho kufanele ukureport, kodwa okokuthi usukele umuntu usobhabha uchaza ukuthi uze uyombophisa ukuthi wenze ini, into engayenzanga, awufethi i-wrong leyo nto leyo, because impilo yomuntu iyama elibele lapha ejele engabe uqhubeka nezinye izinto sengasenzeki manje. Amanga awasebenzi. Uma uthi uyambona ukuthi uyamzonda umuntu, then suka eduze kwakhe kunokuthi ungaze umfake enkingeni engangozulu, asikho isidingo. Ngiyacela bafethu sithandaneni. Uma uthi uyazibona ukuthi awukwazi ukuhlala nabantu, hlala wedwa ke, hlala wedwa. Uma uthi awukwazi ukuhlala nabantu, then hlala wedwa ke. Ayikho umuntu ozokudubulela ukuthi wena uhlala wedwa uma uthi uyazibona ukuthi awukwazi ukuthi uphilisane nabanye abantu. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu, bye you. Kuthiwa intaba ihlangane kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa-Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho, isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe uduka izolo. Ukuze ufake i-order, shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufake i-order magumba mani umhlaba, akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika.